Yaba fowethu. Hayi mina into enza ukuthi ngayithengi i-laptop bafowethu nginonembeza man. Uyazi uma uvula i-laptop ungathi uyadlwengula man. Uyazi ungathi ubulala umuntu. Hayi hayi man hayi ngeke ngithenge mina lento. Unembeza uma uvume. Yazi lento inesihluku phakathi. Ungazi mhlambe yilo muntu wasemayini, umuntu wakwahlukumezeka ngezomqondo. Hayi into yakho ithenge 30 something thousand uyivula uqala ibhekisele eqala bese iguqula kharismayelayo ecofa. Hayi akumpahla nhlobonga. Wow.